Sanibona. So I wanted to share something. It's my personal opinion. It's my perspective of seeing things. Kungenzeka ke kuqhamuke eminye imibono ukuthi hayi phela kwenziwa kanje, kwenziwa kanje, kanje, kanje. Ngiyawuvula umnyango wokuthi kube khona eminye imibono ngoba vele lento engizokhuluma ngayo bekuyinto engakangifici, bekwi-stage singakangifici. Yeah, ngiye ngumuntu oshoyo ukuthi ngijwayele ukusho ukuthi angithandi ukuphawula entweni engingakadluli kuyona. Kodwa le bengithi awuthi ngicobelela umbono wami because going forward iyona vele mina indlela engiyokwenza ngayo mhla leyo nto yangifikela. Ngikhuluma ngani? Ngikhuluma ngomshado, ngikhuluma ngokuthathwa, ngikhuluma ngokucela, ngikhuluma ngayo yonke nje leyo nto ehlanganisa abantu abathandanayo asebe-decide ukuthatha uthando lwabo balisa kwelinye izinga lokukhomitha kuhlanganiswe umndeni. Uyabona mina angithi khona the husband and then there's the wife. Bafethu, uyabona njengoba sikhula khona abantu esikhule nabo thina asebethathile, asebeshadile, asebecelile, asebeganiwe. Kodwa uthola ukuthi lo muntu ubukwazi ukuhlala naye uthi mfethu ungenzela ukuthi akwenze, mfethu ungenzela ukuthi akwenze, but now sekuwumuntu womuzi. At first benga-consult indawo, bengaceli umuntu for any permission, bemanenze right, but abomuntu masethathile noma esethathiwe, you have to consider ukuthi sekhona omunye umuntu manje semele ukuthi consider naye. Sefana ukuthi uma uplanele nganeno cause usazoya kubaba wasekhaya noma kumama wekhaya ayocela imvume. And bear in mind ukuthi umama wasekhaya noma ubaba wasekhaya kungenzeka futhi anqabe ukuthi nabangani senazwana isikhathi esingakanani, hayi cha akahlangani, methi nje cha, uthi cha, kuphelele lapho futhi. Ngobani? Everything has to go past them. So this is the opinion I wanted to share with you. Yabona ulokhu njani, ngenza i-example ngomunye umuntu, angenza i-example ngami mina. Mase ngithathiwe sekhona ubaba wekhaya. Yabona wena muwumngani womnyeni wami njengomuntu wesifazane, kwakuthiwani ngaplanani? Yabo, uthola ukuthi ukhule naye, kwakuthiwani ngaplanani? You have to bear in mind ukuthi ubaba wasekhaya ngeke ayenze leyo nto engakangitsheli mina, engakangazisi. Hhayi ukuthi uyongitshela, fanele angazise, aphinde acele imvume ukuthi singakwazi ukuthi siqhubeke siyenze leyo nto. Mina njengomkakhe, I have the right to say no, I have the right to say yes. So when planning things with my husband, you need to know ukuthi leyo nto kumele iqale kumina, kumele ngiyazi, ngiyiphasise ngoba kukhona mina. Fana nezinto ukuthi into mithinta ikwami, umuzi wami, angeke ngiqhamuke sengibona ngabangani bomnyeni wami sebengena nje, sebetheleka, seziyiphathi, ngingazi lutho, because at the end of the day akusiyena umnyeni wami ozoklina la, akusiyena umnyeni wami ozopheka, yimina. So aningenzi ama-plans ningangi-involve noma ningangazisi, ikwami la. That's vice versa, right? But wena muwumngani wami, unkosikazi womuntu, muwumngani wami, singaplana siqede, we oh singaplana siqede, sibone ukuthi nje lento izokwenzeka. Again I say, umnyeni wami angayizwa lonto, he has the right to say no. Just nje athi nje no, angeke kwenzeke lokho la mantulo. Ngithule futhi ngibuyele kuwena ngithi hayi oh, ubaba akavumi, yabo. Kodwa mina nawe oh singaplana siqede into esifuna ukuyenza, ya understand? But ke lokhu kuhlukile ke. Unkosikazi ungamtshela unkosikazi womuntu, not ukuthi uyam lento leyo. Umuntu wesifazane nowesilisa ayifani, u-husband no-wife akufani. Ungafika ku-wife uyozehlisa. Mind you, awufiki ku-wife uqhamuka usumtshela ukuthi awuyazi mina nomnyeni wakho siplane ukwenza u-1 no-2 no-3. Uqala kumnyeni, umnyeni ayocela imvume lapha ku-wife noma amazise. Mevuma-ke, uphinde ubuye wena, fanele ubuye uzosho ukuthi hayi masibani bani, besicela ukwenza u-1 no-2 no-3, yabo. Mase phinde yavuma-ke, usungayibika. You need to bear in mind ukuthi wena awukwazi ukuthi ungaya kumkhwenyana wami direct, awukwazi ukuthi ungaya kubaba wekhaya direct, kweqe mina uhambe otshela ubaba wasekhaya. Kwakuthiwa sesiba abangani isikhathi esingakanani, awukwazi ukweqa mina uyotshela umnyeni wami ukuthi siplane u-1 no-2 no-3. Yikho ngithi mina wives and husbands are not the same. You can come to me as a wife. But you can't go directly to my husband with whatever happens, uyabo, because leyo nto emsebenzini ifana nokuthi weqa imeneja uyotshela, weqa umphathi wenkampani uyotshela i-CEO. Hhayi, into eyodwa leyo, kodwa uyangizwa ukuthi ngithini. Fana nokuthi weqa u-line manager wakho uyotshela umphathi lo phezulu uhlala ema-office, e-head office, you understand? Umnyeni wami is my head office. I-head office yalala ekhaya. Fane iy'nkinga e-head office zingene ngoba sengibona ukuthi, yazini, sekuyangihlula, sengingaphezu kwamandla ami, sengizamile ngaqeda, isidinga yena. Akukwazi ukuthi noma yini nje eyenzakalayo wena uzokweqa mina uye kuyena, akukwazi, because it doesn't only mean you don't respect me, but you also don't respect my husband. Awumniki indawo yakhe. Shuthi ngokulandelayo uyomtshela ukuthi awukufi nje la egcekeni, senze njani, uhlanganaphi, you understand? So ngisho mina nawe singaplana ini, chomi, don't go to my husband. Umuntu oya ku-husband imina. Hence why ngithi awukwazi ukweqa umanager uye e-head office. Umuntu e-head office u-line manager, ngoba u-line manager inkinga isuke isingaphezu kwamandla akhe, masethi, yazini, awuthi ngiyokhuluma nabaphathi abakhulu, uyabo? But nje wena nje, ilokho nje ngikushoyo, kungenzeka ukuthi mhlawumbe akwenziwa kanjalo, kodwa mina ngithi ngiyila, mina ngiyokwenza njalo. Once nje ngashada, azi ukuthi you don't go straight to my husband, uzoqala kumina. Mina ngiyokhuluma nomyeni wami, ngiyocela lona, kuze futhi kuzoba yimina futhi ozokutshela ukuthi hhayi we, oh, akavumanga. Kube yilokho nje futhi, kungalekho ephikiswane ikwakhe phela la.